Incwadi Inhlansi Yothando, isigcawu sesithathu, uyethulelwa uSiphesihle noNhlezulu. Wathi engaqeda ukaMabaso ukwenza imisebenzi yakhe yasekuseni wayesethatha icansi ezohlala lapha ethunzini. Yayibuhlungu kakhulu inhliziyo yakhe emva kwento emehlele ngayizolo, yokuba indodakazi yakhe ifike iphelile amanzi amponjwana. Okwakumphatha nakabi kakhulu ilokhu kokuba nomakhelwane bese bephumile bebuka. Heyi, yaze yabuhlungu inhliziyo yami Nkosi. Hawu, kodwa ingane yami izigibeza izitha zami. Ekhanda lami, hawu, Moya oyingcwele. Avuke uMbali, adonse umakhalekhukhwini wakhe, abuke isikhathi. Yo, hayibo, isikhathi sesihambe kanje. Yo, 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 ikhanda lami laze laqaqamba. Liyasinda nje, yaze akubukeki nakahle. UMbali evuka, ashiye kanjalo phe kombhede engandlulile. Aqonde egumbini lokupheka, afike athele amanzi lapha egedleleni, aqaleke awabilise. Aphume phandle ngenhloso yokuyobingelela umama wakhe kanye nendodana yakhe encane uMnotho. Ame, ame, ayame ngodonga. Sanibonani. Aphenduke uKaMabaso ebuka ngapha esandleni sakhe sokudla. Hawu Mbali, Mbali mntanami, hawu kodwa, hawu. Athule nje uMbali ebuka umama wakhe okhalayo. Yuh idrama bakithi. Akhale uKaMabaso ethi uyakhuluma amanye amagama engezwakali uma ewaphimisela ngenxa yesibibithwane esasimphethe. Mbali, hu ngane yami. Ibuhlungu inhliziyo yami, ibuhlungu Mbali, awufani nabanye abantu abasha. Awukaze usithathe nakanye isitifiketi uyofuna umsebenzi. Kunalokho nje ulandelana namanzi amponjwane. Azokusiza ngani Mbali? Azokusiza ngani? Yoh, mina mama nje nginey'nkinga. Akekho nje umuntu ongazi ukuba ngalahlwa umuntu engangimthanda. Balingani yami, bangaka abesimame abavuka beyichoshe. Wena kungcono wawusagcine ngokulotsholwa. Kunabantu besimame bese behlala iminyaka eyishumi emshadweni. Bashiywa amadoda, hhayi ngokufa, abalahla abalahla kodwa bayiqoqa. Bangaka abesilisa Mbali abajikelwa besimame babo sebeganene. Kodwa futhi laba abayixhaphazi njengawe. Angikhumbuli nangolulodwa usuku Mbali wena uthatha isitifiketi sakho uyofuna umsebenzi njengabo bonke abantu abasha. Uyabona nje mina Mbali, enhliziyweni yami sengithi ngithi mhlawumbe uNkulunkulu uyangishaya kunesona esithile. Athule nje uMbali. Aqhubeke kukaMabaso echazela uMbali ngobuhlungu amdalela bona enhliziyweni. Mina Mbali yami inhliziyo izoma, ngizotholakala ngifile. Inkosi ngizotholakala ngifile. Komele kubuzwe wena Mbali. Yazi kangcono ukuba uJehova wangithatha njengoba athatha umyeni wami. Mhlawumbe ngaba ngibuzwa bonke lobu buhlungu. Athule futhi namanje uMbali angaphenduli. Uyazi khona ukuthi uSinelizwi la ekhaya sekuphela isonto lonke singamazi. Hi ma, yabona-ke nje leyo iyangikhathaza. Mbali, uma ngabe iyakukhathaza pho awuyi ngani ukuyobika emaphoyiseni? Avele abile amanzi endlini, aphenduke uMbali engena lapha endlini eshiya uKaMabasa engamphendulile. Enze ikhofi-ke elijiyile, ahlale lapha etafuleni ephuze ikhofi. Lithi damu ikhanda lakhe, abeke amanye amanzi elungiselela ukugeza. Athi angabili amanzi akhe ayithathe indishi aqonde egumbini lakhe afike akhumule ageze. Kukhala ucingo lwakhe lapha phezu kombhede. Aphume lapha emanzini afike aluthathe. Amamatheke lapha ebona ukuba ubani oshayayo. Hello? Ya Mbali. Ya Lwazi. Hawu, sengiyeza-ke lapho. Hawu Lwazi, angikaqedi ukugeza uzofika ungilinda angithi? Hawu kulungile. Hhayi-ke ngiyeza khona manje kodwa nami. Avale ucingo uMbali asheshise ukugeza. Athi angaqeda ukugeza agcobe seshesha. Akhiphe isiketi sakhe agqoke kanye nesinye isikibha sakhe agqoke. Aphume esephethe isikhwama sakhe esincane. Ashiye amanzi engawachithile nalapha phansi engasulile. Yimpahla abeyigqokile nazo zazilokhu zilapho abeyishiye khona, okubalwa nesikhindi sakhe sangaphansi. Usikhumulile wasishiya kanjalo. Aphume lapha endlini esegijima. Hawu, Mbali, uyahamba futhi? Mbali, kade ngishaya abasesikoleni sikaSinelizwi bayasibiza. Ngizobuya ngibone ma. UMbali egijima eyophuma esangweni. Ilapho-ke wayeselindwe khona wuhuntshu lwemoto empunga sekucwebezela. Ethi engafika uMbali aluleke ongaphakathi asivule isivalo. Angene uMbali, luphenduke kancane uhuntshu luze luphelelise ukuphenduka luhambe kancane. Hey Mbali uyaphila? Ngiyaphila Lwazi, eish yazi mfethu ngiyaxolisa kodwa nje ewu hayibo kwaze kwakuningi emqondweni wami wema. UMbali ehleka. KukaHlatshwayo wayehleli lapha phandle uMaNtombela. We Nompilo, Nompilo! Aphume uNompilo lapha exhibeni, emakhaleni ucinene ngenxa yomlilo. Njengoba ugesi uhambile kungaziwa ukuba uyobuya nini. Ngeke uhlale ungapheki lapha endaweni yasemakhaya, kufanele uphekile. Ma, ho, wentombi, sondela ngapha. Asondele uNompilo. Ngicabanga ukuhamba yazi ngiye kuSwishiwishi. Hawu mama, yini manje? Hawu wempilo, kumayelana lokhu ebengikutshela khona. Ngeke, uHlatshwayo akangizwa nje nhlobo noma ngabe ngithini kuye. Kuyacaca noma cele shuthi uyafaka. Akekho umuntu ofanele amelane nami. Kufanele kube yimi engikhonyayo. Esho uMaNtombela eyithinta esifubeni. Hawu mama, nangu ubaba. Ingena esangweni. Avuse amehlo uMaNtombela njengoba ubekhuluma ebheke phansi, asuke uNompilo ngokukhulu ukushesha. Asondele kancane uHlatshwayo ayafika ame lapha phambi kukaMaNtombela. Wayebonakala ngisho ebusweni nje ukuba cha udinwe ugane unwabu. MaNtombela, ubulelephi izolo? Hawu, mhayise, uyaphila kodwa myeni wami. Hey wena, ubulelephi izolo? Cha baba, Uyazi ukuthi ngizwile ngengane kuthiwa ungimemeze kwaze kwayiyo le nkathi. Ngivele ngazumeka phela emva kwaleliya zulu ebeliduma kabi. Ngalala lapha endlini noNompilo njengoba phela baba wazi ukuba bengeke ngimshiye yedwa ney'ngane. Ayi, MaNtombela, MaNtombela. Musa ukungikhohlisa wena. Asukume uMaNtombela ekhombisa umyeni wakhe ukuba mabahambe beyoyiqedela endlini yabo njengoba le ndaba kungafanele iwele endlebeni kaNompilo njengoba yena eyingane. Behambe-ke baze bafike lapha endlini. Baluxoxe-ke lolu daba. Ngasekugcineni aye ngokwehla uHlatshwayo ayikholwe le nto ayizwa ngoMaNtombela. Myeni wami, bengisacela ukuyobabona ekhaya. Yini? Kunesifo? Cha baba ngabe usuzwile, hawu ngabe usuzwile mhayise. Yikho nje ukuba kade ngabagcina. Cha, kulungile, kulungile mama. Aphume uHlatshwayo. Ahleke kancane uMaNtombela ngale nkathi esukuma adonse isikhwama apheke wodilobhu athi uqoqaqoqa izinto zakhe ey'ncane njengoba ubezofika ahlale isikhathi kwaNongoma emzini wenyanga enkulu uSwishiwishi. Athi angaqeda ukuqoqa naye alungiselele ukuhamba-ke manje. Babehleli lapha phansi kwesihlahla uMaCele noSithuthukile emva kokuba sebeqedile ukupheka. Endlini kwakushisa sengazuthi kubasiwe. Yingakho-ke bethatha amacansi bazohlala lapha phansi kwesihlahla. Hey bo wemama, ubaba loya muzi opendwe kahle kanje? Esho uSithuthukile ekhomba kweminye imizi engaphesheya. Hawu wengane yami, angiwazi-ke nami loyana ngiyacabanga ukuba ile mizi efikayo. Eyi cha, muhle bandla upende waba ngifuna uqamba amanga ugqame kahle. Uyawubona nje masila, awu muhle bandla. Cha, wona muhle impela. Hawu wemama, uSithuthukile esondela kumama wakhe. Hheyi bo. Yazi phela angibange ngisalitholi ithuba lokukuxoxela. Yini sithuthukile? UMaCele ebuka indodakazi yakhe ngokwethuka. Usuthuswa yini? Habe, nginazi ngani nina? Niyashesha nokuthi niyithwele. Hawu cha mama, ave ngicabangela into enjalo, anginjalo. Ngithi angikwazisi ukuba emva komemulo kunabantu abafisa ukuza la ekhaya. Bezokwenzani? Hawu mama, bezocela isihlobo esihle. Amamatheke uMaCele. Basicela isihlobo esihle ngoba uyintombi noma ngoba sebezothi idla inja idla amafutha. Cha mama, ngiyintombi mina. Ngisho namanje singawela sengumama ohlolayo uzofika akutshele. Hawu, ntombi yami, abakwabani sisi? AbakwaShabalala. Kuphi? Ngapha eMnambithi kodwa abazali bakhe sebathutha bayokwakha umuzi eMgungundlovu. Hawu, Nibonanephi nantombi? Hawu, sibone ngale nkathi ngiyoqeqeshwa esibhedlela udokotela khona. Hawu kodwa sithuthukile ngane yami. Yazi uyangijabulisa, uyangijabulisa Nkosi yami. UMaCele ebambe iy'nyembezi zenjabulo. KukaMlotshwa. Kwakuthulekile lapha phakathi kukaSenzo noNoma njengoba engekho ofisa ukukhuluma. Asukume uNoma aqonde egumbini lokupheka. Asefika ebevula isitofi esingabaswa ngogesi kodwa esegesi. Athi ukwanqazisa into azoyidla, abuye eseqiqi ngokudla kwakhe ngethileyi. Ahlale lapha kusofa wakhe abekade ehleli kuwo, aqale adle. Athule nje uSenzo ebuka uNoma. Kuyacaca, imdine kakhulu-ke uNoma le nto abebekhuluma ngayo. Hawu, manje Noma wazenzela ukudla kwakho wedwa? Athule nje uNoma kube ngathi akakuzwa lokhu okushiwo uSenzo. Adle aze aqede. Kumcacele-ke uSenzo ukuba shuthi namhlanje ixoxo nexoxo mayigxumele. Makaye naye egumbini lokupheka afike alungise okwakhe ukudla. Asukume uKaMabaso lapha angene endlini. Ageze umnotho-ke njengoba sekufanele behambe beye esikoleni sikaSinelizwi njengokusho komyalelo wothisha. Baqede sebeshesha-ke kwazise othisha bacacisile ukuba kulezi zinsuku sebeyashesha ukuhamba njengoba nokubhalwa nokubhala sekuqediwe. Aphume uKaMabaso lapha endlini ahluthulele. Yibo labana benomnotho behamba. Babehamba kancane-ke njengoba nelanga lalishisa kakhulu futhi-ke sekubuye kusho phela ukuba iminyaka ihambile entombini endala. Bahambe njalo-ke kwaze kwabe bayafika lapha esikoleni. Sebekhona-ke othisha osuhlangana nabo lapha endleleni, labo-ke abantshontsha isikhathi somlungu. Angene uKaMabaso lapha abingelele unogada. Avume unogada. Hey ntwana, unogada ebingelela umnotho. Kwazise naye ufunda kuso lesi sikole. Uyaphila mshana? Ngiyaphila malume. Ha namhlanje awungibheki ngoba uhamba nogogo. Ahleke umnotho egijima elandela ugogo lapha kovulande besikole. Ahambe kukaMabaso eze ayofika egumbini elihlala othisha. Bathi beme ngey'nyawo abanye. Angqongqoze uKaMabaso. Ngena, angene abingelele. Bavume. Hawu, uwena gogo ngithi gogo kaSne. Ngiyayibona inswebu, kwakusho omunye umfundisikazi osemncane. Avume kukaMabaso, woza ngapha gogo, sikulinde ngapha thina. Ahambe kukaMabaso eselandela lo mfundisikazi baze bayongena kwelinye lamahhovisi akuso lesi sikole. Hlala lapha-ke gogo. Ekhomba isihlalo. Asivule uKaMabaso ahlale. Aphume futhi lo mfundisikazi ebuye esehamba nomunye owesifazane kanye nomunye wesilisa. Bangene nabo bavale lapha emnyango. Bambingelele uKaMabaso avume. Babuzane impilo-ke. Gogo, mina-ke nguMem Linda wakhona lapha ekhaya. Ngifundisa bona oSinelizwi futhi nje ngingasho ngithi ngumphathi phecelezi i-H_O_D. Hheyi, sikhathazekile. Sixolise ntombendala ngokukuthathela phezulu ukuthi nje le nto ivele yasehla ngaphezulu. Sase sibonisane ukuba ngcono sikubize ke sizolubhunga lolu daba. Lana-ke ngihamba naye umemu wakhe, umemu Hadebe kanye nothisha lo, uthisha uMngadi. Ngiyathokoza bantu bami ukunazi. Mina-ke nginguKaMabaso. Hawu bakithi gogo, yazi-ke angithandi isihlobo sami wena. Nami nje uma wami owakwaMabaso. Hawu ndodakazi, behleka. Aqhubeke kuLinda elethula lolu daba. Gogo, sithe asikushayele lapha ngenxa yokubona umkhumbi uzika. Futhi-ke gogo hhayi usuzikile. Besilokhu sithi uzika kancane kancane. Yabona-ke manje amanzi angene phakathi emkhunjini. Lokhu-ke osekuyinkinga ngoba asazi azokhishwa kanjani. Kumelana noSinelizwi gogo. USinelizwi nje kule kota akazazi eze nakanye esikoleni. Asazi noma usafunda, akaze nje aze abhale. Athuke uKaMabaso njengoba lungekho usuku uSinelizwi abengavuki ngalo ekhaya. Futhi-ke nje thina masicabanga konke indlela abesenza ngayo, siyacabanga ukuba nasey'dakamizweni useqalile. Befakaze-ke manje nalaba abanye ozakwabo, bechaze-ke nje nezinye zey'nkinga ababhekana nazo. Into ebuhlungu-ke gogo nje ile yokuthi thina masikhuluma njengothisha, sinicela njengabazali, anizi. Nize nize ngoba sekunjena. Anizi ngisho ningaceliwe-ke nje, aniy'hluphi ngokuzobheka imisebenzi yey'ngane. Awu, bantabami, angiyena mina umama wakhe, ngiwugogo wakhe. Eyi, iyahlupha le ntsha yanamhlanje. Uyazi kufanele ngabe ibona sebebambisana kangcono nathi ngoba bona sebeqonda kangcono ngemfundo. Ukunalokho yibo ababalekayo. Hhayi bakithi inkinga phela lena. Baqhubeke-ke babonisane okaMabaso nothisha. Ngasekugcineni baze bavumelane ngelokuba ngcono atholele usonhlalakahle. Ngonyaka ozayo uma kuvulwa iy'kole kufanele amthole, kufanele isikole sizame ukubambisana nogogo ahanjiswe uhlelo losonhlalakahle. Ngasekugcineni avalelise uKaMabaso. Gogo sale sesikunika-ke nje phela nemiphumela yakhe ngoba ikhona phela yona ngoba ewumfundi nje walapha ekhaya. Kusho yena belu uMem Linda. Aphume abuye esephethe iphepha alinikeze ugogo. Akakwazi nakufunda-ke uKaMabaso, aligoqe iphepha leli elifake esikhwameni. Avalelise abonge kulezi iy'ngane zabantu ezimuphe ezimbizile zazomazisa ngalokhu. Aphume-ke athathe uMnotho oseze walala lapha ebhentshini. Behamba. Uhamba lapha endleleni nje uKaMabaso wayiphekethulula ngomqondo ukuba sithi isimo uma sesinjena kwenziwe njani. Cha, angingayi ekhaya, angisale sengivele nje ngiya kumthandazo ugogo uZwane, kuzongisiza-ke lokho. Mnotho, awucoshe naso isigubhu mfana wami. Esho ekhomba isigubhu sikanemenayidi esasilele lapha phansi. Asicoshe uMnotho. Sinaso isivalo? Yebo gogo sinaso. Hhayi kulungile siphathe kanjalo-ke. Bahambe okaMabaso beze beyophuma esangweni lesikole. Bethi ukuhambahamba befike beme lapha eduze kompompi olapha eduze kwesitobhi. Gijima uyokha amanzi laphana. Agijime uMnotho ayofaka amanzi esigujini. Abuye-ke afake kuso isikhwama sakhe lesi esenziwe kahle ngentambo, iwuli. Kuqhamuka itekisi, alikhombe uKaMabaso asho phakathi noMnotho. Babengathi nanyaka abantu ababelapha phakathi, wawubona nje ukuba bayikhululekele sebemukele le nyanga emnandi ebantwini abasha, inyanga yamaholide kaZibandlela. Kwase kufakazelwa nayindlela abantu ababegqoke ngayo. Abanye babesho ngey'gqoko ey'nkulu ey'vikela ilanga. Uyabona nje ukuba cha, imnandi impilo kwabanye abantu. Lihambe njalo-ke itekisi, lihambe ligwinya, liphinde futhi libathulule. Ngasekugcineni uze wehla noKaMabaso noMnotho. Yibo labana behamba bechezuka bethatha indlela elubhuqu beze beyongena emzini womthandazi uGogo uZwane. KukwaZondo. Aphume uMaMlambo lapha endlini amemeze, we Zakhele, Zakhele! Awu madoda ninamanga, besho behleka abangani bakaZakhele ngapha endlini abahleli kuyo okwacinanise kuyo umsindo. Hawu Zakhele, ngathi yakubiza nje umama. Kwakusho omunye. Benciphisa umsakazo lona ovulelwe phezulu. Aphume segijima uZakhele eya kumama wakhe. Ma, hawu, Wasabela lapha Zakhele, amankonyane lawa benganceli wenze njani ngawo? Hawu mama bese ngiwancelisile njengoba sigcwele ngalena nje ney'nsizwa bekade zizongisiza. Oh hhayi cha kulungile mfana wami. Aphenduke uZakhele ebuyele endlini. Afice abangani bakhe laba sebelunga belungela ukuhamba. Abaphelezeleke ebakhiphe njeni. Abuye azohlala lapha phandle nomama wakhe. Hawu mama, Kodwa awusho salukazi, uyayithola imali yokuba ngihambe ngesilungwini? Cha Zakhele, nami-ke bengisafuna sizoxoxa ngalokho. Cha, imali yona ngiyayithola. Ngiyebolekile, kodwa-ke Zakhele, ngicela ngane yami uqinisekise ukuthi imali yabantu iyakhokheka ingaze izalwe. Eyi, mama ngizozama. Kodwa nje mama, yonke lento idweba isithombe sokuba umuntu wazalelwa inhlupheko. Muphi nje ubaba mama? Eyi, okuningi izakhele sikuyekhe esingenako esingenawo amandla okuqonda. Mhlawumbe uyihlo usuwashona. Awu mama, size singatholi nethambo nje lakhe. Ayi kulungile Zakhele, myeke uZondo. Mhlawumbe ngolunye usuku uyobuya angichazele ukuba ngangimone ngani ukuba ngaze angishiye nengane encane yomfana, aphinde angishiye nengane engangingakayizali. Phela uSibusisiwe akamazi uyihlo. Ayi, kulungile mama. Uzakhele eshiya umama wakhe owayesembona ukuba lolu daba luyamkhipha emoyeni. Angene lapha endlini yakhe akhiphe iy'mpahla zakhe ey'ngengaki ayiwashe njengoba ezoba nohambo oluya esilungwini lokuyofuna umsebenzi kula maholide kaZibandlela njengoba iningi labasebenzi livala libuye lize emakhaya. Bathi bangangena lapha esigodlweni sikaGogo uZwane, uKaMabaso noMnotho bahlale ngapha ecansini elalendlalwe kahle. Babingelelana-ke uGogo uZwane kanye naye uKaMabaso. Azethule-ke uKaMabaso. Hawu cha, siyajabula ntombi kaMntungwa ukukwazi. Nizokuhlola angithi? Yebo, kunjalo. Niwaphethe amanzi? Yebo, siwaphethe. Nekhandlela? Yebo, nalo siliphethe. Kulungile-ke, aningiphe amanzi lawo. Sukuma Mnotho uhambise amanzi kugogo emsamo. Asukume uMnotho athi ukutukutuya-ke isikhwama sikagogo wakhe lesi esivalwa ngokuboshwa. Asiqaqe okaMabaso asikhiphe isigubhu esinikeza uMnotho. Asithathe uMnotho isigubhu lesi ahambe-ke aze afike asinike ugogo uZwane. Aphenduke ugogo uZwane akhanyise impepho. Ashukushukuze kabili-ke isigubhu eguqile. Athandaze enxusa-ke abalapha aganele khona lapha aganele khona kwaDlamini kanye nabakubo kaZwane ukuba mabamelekelele kulo msebenzi. Ngasekugcineni-ke athi amen. Awu, cha ngiyabona lapho ukuba ukhala ngendodakazi yakhe ekuhluphayo. Ngithi lapha ngithi ngiyabuza ukuba kwenzenjani kangaka, kukhalwa ngokuba indodakazi yakho sengathi yalotsholwa kwangabe kusaqhubeka lutho. Abadala-ke bayabuza ukuba kanti kwenzekani ngalowo mshado. Eyi, ngithi ngiyabuka kunesilwane esiphila emzimbeni walo mntwana esimphuzisa utshwala. Leso silwane uma ngibuza ukuba siqhamukaphi, eyi, uGogo uZwane ezamula. Awu, cha, Mangethe, ngiyabonga ngosekuthe kwahlaluka. Bengicela usale usuhlolela lapha nengane yendodakazi yami osekuphele isonto lonke ngingayazi ukuba iphi. Oh, cha, ngiyabona lapho ukuba undodakazi unabo abantwana ababili. Lo mntwana wesibili nje akukuningi okumhluphisayo, kufuneka umhlonyane nje qha nesiphandla sakubo.